shut up man wena. Ngithe ngigibele taxini lakho wathi uyakwazi empilo. Manje usungishoba kokhetho man, ungishoba kokhetho. Ubawuthi ngingeke ngiyoba ngisengempilo. Ingabe kade ngifile sengihamba up and down ngathi inkukhu engenakhala. Yewani kuzenza ukhanda, shula bazi ukhanda shisa, wengazi ukuba. Wena uyavuma nje uzolazi nje. Explain njalo ngawazi amarobot, kulelela monje. Ubalo. Ekulela yini? Wena ubani? Hey, envelope! Mebra. Hey, khamba kanjani? Hey, ngikona Steve umntolo manje. Hey, mfethu kwathi kuyaphupha mfethu. Hey, ngisaba. Wena lo. Mina, Oh, mfethu kuyajabula ukubona. Sho mfethu. Hey man, ngisalele. Thina ngithi ngiyakufaka ezintweni nje mfethu. Namanje usayembambulela kosofa emzini yabantu kwenze njani kuwena mfethu? Man, asiyeke le. Hey ngwane wami. Ngwane wami. Hey, ngathi kuyaphupha mfethu. Usubuyile nje le ntweni? Sengibuyile mfethu. Oh, mfethu hlala mfethu la, he? Hey, ngokuhamba nje kancane ngeke wezivile ubona ngisabona isofa okuhlala phansi. hlala ngwane wami. Hey mfethu. Hey kunjani lapha esitshotshweni mfethu, he? Mfethu bekuntswembi bathi ngibuyile mfethu. Mfethu. Sabana Steve. Oh, hello baby. Hello sweetie love. Hey, ayina mathambo banana yini. Ayina sithi tax man. Yebo power kanje sethewile. Uzothola ithiki. Hayibo. Bekuthi Steve unubani? Amukubra envelope mathande incane. Yabo ungalalala kumina. Ha, ngeke uzwe isole sweetheart. Hlola yami. Usemuhle mina. Hey. Ayi umuntu akabuye ikofi eksela. Besimpela nje. Okay madoda. Leli ke ithuba lethu lokuthi singenele lo mncintiswano. Awucabange nje sesigqoke ama-shirt afanayo namabhlukwe nezicathulo ezifanayo. Awukala ngathi angithintela nginandi ngakho. Sesithi grip. Wala uthinta emanonini. Hey. Lana sokwezimali eningi. Soba ama-millionaire. Yebo. Wena bonke ujaha ama-millionaire. Lalelani madoda. Akusona isiGreek lesi, no ngwazi. Awukwazi. Isicatha meya abafowethu phone siriheze kahle idebhe sitholo kahle yonke into. Hawu sidinga ingoma. Yaqinisile. Asibambeni iqo, right? Asibambile ulayini ta. Asiba. Ngikushaya u1 2 3 wami. 1 2 3. Ngabona nemhlabeni ngabona isimanga kulo mhlaba. Yewethu. Yebo ngikhokela. Bakwethu, ake nisho, ubali yandoda engale lounge. Oh, indoda yami le. Kunendoda ngale lounge. Futhi ngicabanga ukuthi iyabukeka uyazi. Wewe, wahleka ukufunda into engifundayo. Gogo, BEE, the change you want in your life. Hayibo. If you want the BE, brother, in his beamer, then you need to dress yourself up like Bill and Rand. Get out there and grab his attention. I can do that. No, mfuthu. Ake ninginaka bantu, yindaba manje. Kunendoda ngale lounge. Futhi nje iyangishela. Wasisibuyi injani? Yinhle mhlambe injani? Hayibo, akenimeni. Ubra Steve. Uyazi ngimzwile izolo ebusuku ekhuluma nomuntu thizini. Sisibuyi ubani le ndoda yinhle ngitshele phela. Mzala, anginasikhathi sokubuka manje amadoda. Mina oqanje ngishadile yeso. Yazi ukuthini gogo? Ngisawuvusa uThemba ngale. Ngifuna ukuthi ayisolve le ndoda. Ungasilokothi. uThembe nesikhwele kanje uzoyibulala phela indoda yabantu. Gogo ngifuna iphuma iphele la emzini wami engihloniphi le ndoda. Hayi. Incwadi bo. Madoda. Aseke silo senza amaculo amaningi ahlukahlukene. Asiculeni iculo elilodwa. Futhi wena siphi uye kulokuthi 1 2 3 1 2 3. Ngizoyeka. Kwahleni madoda. Bafowethu,
Akuthatha iculo lami bafowethu. Yawona lami iculo nomdlandla kanti futhi nesitayela. Elakho. No, akona sizoqonya bafowethu. Elakho engathi likagogo omdala okhala ukufa kwekhehla lakhe. Asithatheni iculo lami. Lizowina. Ngakulungile koSipho. Leli iculo lakho lizomosha kakhulu. Oqala nje uzobalekisa bonke abantu abobe begcwele ihall. Ukusibili mase balekisa amajaji. Bongo sicula iculo lami qha. Ngiyamake lapha. Madoda ngiyehla mina le. Wo, phambi kuyehle lenqolo le. Bafowethu asezinto elula siyeke likhulu. Ukanjani ke bafowethu sivele sithathela amacula kudala iculo omkhulu bethu. Mabeyeshwela gogo bethu empuleni. Finish. Lithi iphepha lana asiqhamukeni neculo esiqambelele lona thina. Hayi usitshontsha amacula amadala. Bongo asintshontshi. Siyaboleka. Sibolekela umncintiswano. Indlela engcono la nezosisindisa ukuthi sithatheni iculo lami ngoba ngayiqambela lona. Ngihlulele intombi leko madadeni. Nelami futhi. We madadeni kwasho ukucima usalama la. Okusala nje bafowethu elami iculo ne-style. Finish. Indlela elula la madoda siwathatheni wonke la maculo siwahlanganiseni umathathu kube iculo elilodwa. Hayibo. Ngimsayipho. Wenze lisho khona ukuthi nomqonjo. Benganjani ukuthi ngiyicabange lento mina. Ngabe khona kwacabanga into ehlakaniphile. Hayi bonke uhlakaniphile mfrance kasi sawubila. Ngakhona kwala mdala. Awu dilika umthanga. Themba vuka. Uyawubasha manje uqala ngisebenza namhlanje. Asithosebenza kunendoda la. Yini? Kunendoda. Indoda. Ukhona buza. Ngale lounge. La kwami. La ekhaya. Indoda umzino. Ngifuna ngizo. Ngifuna ngiqothele umuntu la kwami. La ekhaya Themba. Oh uyena lo. Nethemba uyena lo. Yezisha. Awu Pakistan. Ingazili zobuya mabhekeza. Wena manje ungazobiza unkosikazi wami Abo phatha njani abafu? lalela abafo lo muntu lo ubiza unkosikazi wami ngomabhekeza. Hayi bafa wehlisa umoya. Mfethu udidekile mfethu nawusukazi ukhalela into engekho nje. Ushilo phela Brasiba ngukeki. Lalela. Umfowethu lo usabuya entweni, yabo? Uchaza ukuthi bafo uqonda ukuthi unkosikazi wami uyini. Bafo, angisho ukuthi unkosikazi wakho yini. Umngane wami ubuye ejele, ubuye Westville. Yabo la ubuya khona ubuya kade kugcwele abantu umqondo wakhe usadidekile ehle nabantu abaningi lapha. Yabo lento engishoyo. Kulungile bafo kodwa angazokutshela unkosikazi wami ukuthi umabhebeza. Bafa usho. Umthetho wakho kanti. Uma unkosikazi wakho encoma uyadinwa. Noma ke mhlambe ke angithi kenzela kona ukuthi ngikhuluma intembu ngakhona uzobona ukuthi akekho umthandayo. Manje uyadinwa ufunani umthetho wakho? Ini dangerous. Awazi. Boy. Lungile hlisa umoya sengiyayibona. Yazi uthini? Wena ngikwazi umuntu ophatha abantu abagrey. Uphatha o2 slice abantwana abaright. Mabethu ungazi usukela ibhasi leli mfethu. Hlisa uncoma nje Lo muntu mfowethu. lalela webafo. Yabona bafo umuntu ngunkosikazi wakhe angenza noma yini. Ngabulala umuntu. Hayi bafo lalela. Awehlisa umoya. Umngane wami ukwenziswa ukuthi yabo sadidekele futhi ulambile. Mfethu asengale kitchen khona uzothola into encane yokudla. Lalela mfethu. Na ubheke mfethu ukuthi ukhuluma nabantu abanjani. Ukwazi ukuthi uphethe abantu abagrey. Yile nto. Madoda. Ngani iwo la masheti amahembe ngizobe ngiyafakile. Amhlophe, amabhluku amnyama necathula. Sifana njengezingane zesikole. Hayi khona khona. Hey. Bahleli bafowethu. Yini indaba singathatha iMadiba style boss. Hawu awubheke sesi Madiba style. Lalela mabhizi. Asike isikhathi sokuthi hambe sifunana sehla senyosi sifuna amahembe kaMadiba. Umcimbi umanje ntambama. Hayi bongo ilula lento mos. Yabona kunesitolo esendiye engisaziyo mina. Silapha ku-Albert Street. Siwaphethe onke amasheti kaMandela zonke lezi zitayile egqoko uMandela. Kanti uzwa kanjani mabhizi? Angithi ngikhuluma yona lento. Asike isikhathi sokuthi siphuma singene ezitolo zamandi sifuna amahembe kaMadiba. Umcimbi manje. Engathi sizoba nenkinga la. Yeka lo nkinga. Yeka indaba zamahembe. Nansi. Yini manje le? Yeka indaba zamahembe. Cha bobo, akashona amasheti kaMadiba lawo. Nansi indaba. Funeka imali yokujoyinela umncintiswano bongo. Akungenwa mahala la. Manje kade nifunde kanjani ngani manje kufuna nemali futhi manje la. Kanti wena uphasanga no first yakwazi ukufunda. Madoda, Siyithola phi imali? Samso shaya idayisi finish. Hamba nawo. Samso shaya idayisi. Cela usebenzise ingqondo. Asikho isikhathi sodlala amadayisi. Sizoyithatha phi ke bongo imali yokungenela i-competition ngoba kufuneka imali lapha kungenwa mahala. Lalani madoda. Ngiyabona uMadevu lo nzansi wamatekisi. Yeah. No isande. Yeke ukweyisi. Umadevu lana madoda bengicele ukuthi ngimlungisele amapayipi. Ngase ngithi ngizoza ngesonto elizayo. Manje ngizoya kuyena ngithi akanginike imali. Umsebenzi angakawuthinti madoda. Ucela i-deposit. Uthi njani deposit? Sifuna i-deposit. Ya ngizothi deposit. Madoda mina ngibani lungisa mina ngisofuna deposit. Hamba uyofuna i-deposit le.
Hey, athi sekukufosa le nto kabhongo. Mboyi, cela wenze kanje. Cela usuke la, uhambe ekamereni, ufike ulale. Ngifuna uvukise ehambile lo envelope kaSteven lekhaya. Thema, ufuna ngibe isiboshwe emsini wami. Lalela boy. Angisho ukuthi ba isiboshwa. Ngithi kuwena, hamba uyola angithi kade usebenza. Abantu bazokwazi ukuthi ulele ngalena ngoba ukhathele mina ngizokuvusa mangabe sekuhambile umuntu la ekhaya. Thema ngikutshela ukuthi ngenzeni. Angiyona ingane. Wakusho ukuthi wena uyajabula mangabe lo muntu eloku ekubuka lana ekubiza ngomuntu. Themba. Manje phela molo kuntanta la niyokushona le ushona kusho ukuthi ujabulela ukubuka lokunco la. Wena. Athela, cela ukuthi uphume la. Angishone ekamela. Sorry kushone ngale. Uqose no Steve ubuyena umlethela ekamereni. Ngiyakutshela mfethu. Hayi, uthona umfethu mfethu. Benyezelo uyabona. Bafo. Awuyeke lento yenzayo. Awuncane ngathi mina. Awuyeke lento yenzayo. Inwa kamnandi. Mfethu umuntu uzashaya igawule layithile ke nje. Hey, phela phe Juice Cape mfethu umuntu ukukhuluphaliswa ufakula mfethu. Hey. Akuse. Awusho mfethu. Ngempela utshela about ngihlala la. Isididi lesi esingumsesho esitakwa njalo bani? Khawula. Awukhawula. Angikhuluma nawe ngithetha uhlala ngala ngawesakho ngichaze ngase ngezwakala ngithi kushele round. Manje ububoshelweni. Mfethu enye ithekene mfethu usinaye mfethu. Ngithi ngiyayizama mfethu yezwa. Lapho ihambo yongiqhina yathi mfethu mina kade ngiyiphansi kade ngiyibambile. Ngingitshela. Indlela. Namanje mfethu akawayeki lento yakho. Yobhizi njalo uthinta abantu besifazane. Steve, seThekwini la. Bayababa afazi eThekwini. Uzolimala mfethu. Ngiyakutshela. Uzolimala mfethu ngalento yenzayo. Wedube, lensizo ohleli nalo ubani? Hey, bawu. Ahlukane abantu angabazi wena uqhubena lento adenza. Hey, ubani yini Sina? Awumiyeke lo Sina ke. Yabona into yenzayo. Into azothi yenzeka, uzothi ubhantsho ngathi uhamba nendoda yakhe. Bakulimaza ngempela. Dube ayibuze. La ithole ucabantu khona. Mina ngumantshike la nama toilet manje. Akuthi yabona ngibhizi ngiyaxoxa no bra wami. Awusuke lapho bonke, awusuke. Engibheke. Hayi ngilesela wena mfethu ngifuna ungisiza mfethu. Aha. Ana ngifuna indaba yenyuka yami mfethu yabo. Ukuthi igaya emasha esigebengwini yabo inyuka yamalobola. Amalobola manje la ukhuluma ngawo. Lesidinde suzamekile bese ngangizaleli nezingane mfethu. Sabe sahlukana ngimdivosanga. Manje ngifuna inyuka igaya emasha kuni. Lalela mfethu uyazi yonke. Uzuqamba manga mfethu. Uzamekile mfethu wayizama mfethu ekuphantela ungasipani. Wena athi uyaphuma ekseni wena ubhizi ungene ko next door ungenela abafazi babantu. Ufuna enze njani? Ususinayi kanje. Ngokuboshwe nencane wevini ngabusa usinayi kanje. Imali yami fanele ibuye yonke nje obenjalo. Kulungile sihlukanile mfethu kodwa imali yami fanele ibuye kumina. Endlini lapho mfethu. Sure. Awuyeke into ecabangayo mfethu. Awuyeke uzamekile mfethu. Awuyeke ilobolo mfethu. Awuyeke yonke lento. Nami ungangifaka endabeni zakho mfethu. Yabona lento ngisho. Manje uthi ngiyeke nale Pakistan ebhokobhoka lalo sinayo mfethu. Ngicela mfethu. Awuyeke umfazi kaMfethu. Musukubiza umfethu ngosinayi. Umuzi wakhe lona mfethu. Nayi mfethu lothi ngiyabuya ngiyabuya. Yabona ke msayiphosi mfana. Yebo mfana mdala. Kuzothi sekuthule sekuthe caka. Bathe caka. Amajaji asedla amapeni. Sekhona intombi. Awube sayangena impana kaMagosi. Kuthi sibongela. Hayi mabhiza man. Ngenjani lento sishaye ngamanothi. Sithi do re mi fa do. Kahle. Abuse amadle bami. Isicathamela sinamanothi msayiphosi indaba. Ashayike isinto. Lento sisha kanje. Sibongela. Yo wesibongela. Shaya qhubeka. Oh, ngikombisa. Sibongela. Yo
Kubeka nayo. Yebo nje Steve. Mina ngempela ngibona ukuthi mntakithi sithi umnyakaza lana. Siyohlala ezindaweni ezithebelele nje uyabona. Kahle ukuthanda izinto khona. Umbili uright nje. Uyayifanela nje nasemhlanga. Yiphi inkinga? Thina sinogogo sishezinye indawo. Yabo lezi indawo la kugcwala khona obhuti bama BEE, obhuti abanemali. Sifuna indawo enjalo ke mase sishintshe kakhulu. Uthini? Akunampompi le bathroom. Hey, Envelope, musuzodlala wena. Uhlala kancane kwasivile usubona ukuthi awusababona ompompi, musugada napho nje lapho phezulu. Okhona nje ompompi lapha na. Usikwenze njalo mfowethu? Steve. Umngani wakho lo. Yebo, hayi bejama. Unawo ama BEE. Chris, akhohle Chris. Abonile bangangawo, angisondeli, ngixolele. Angisho lezalukazi. Steve, ngizudlala futhi ezandla mfana. Lalela mfethu, bakhona ompompi. Bakhona ompompi lapho ngisanda ugeza izandla mina lapho khona manje. Yebo, Chris. Yabona right wena, umuhle impela. Ukuthi angisoze ngalishade ingcwaba ngilibuka. Lalela mfethu, qiniyeke lento esho. Asamsobheka lamo ompompi ukuthi bakhona yini. Zwakala. Wegogo. Okushuthi lo bhuti sisibeka kade ekhuluma ngayo ekseni. Yazi yena ngichaza indlela agqoke ngayo Shem. Ha. Uchazwe indlela agqoke ngayo nje kuphela. Noma ke wena usuyagcwala nje ngaye phela ngiyabona ngamanye kwathi. Phela gogo ngagcwala ngayo makuthiwa labo bhuti abanemali yabona laba BEE abanemali. Ungakhohle. You can only catch a bee by honey. Chatha Hey, yazi uqinisile, abekho ompompi lapha. Ayibo. Ngishilo. Yazi into engibaselayo. If ngabe omunye umuntu onitshela ukuthi impompi ilahlekile lapha ne-toilet, benzomkhola first half. Kodwa ngoba nangu blue punch, yonke into iphuma lemlonyeni amamanga. Hayi, mfethu. Esasazi sisho ukuthi wena. Into lendelana zothi mina obantshontshile futhi. Hayi, mfethu. Phela ukhona owasho njalo ukuthi wena ntshontshe. Kanti bantshontshile ni wena. Yabona lento ngabe kungumhlolo akumayenze kanjalo ngoba akekho umuntu okhulumayo la endini. Thula wonke umuntu. Hey bafu, musukudlala ngathi bafu. Akekho umuntu omthumile ukuthi ame labo mantshengelana agade ompompa kwakhe. Musukudlala ngathi. Yazini, ngiyahamba la. Uyahamba. Ungakhohle ukushiyela labo mpompi abathatheke kuwena ngephutha. Ngiyongazi ngihlukumeze kanje empilweni yami mfethu. Yabonayo bafu. Bese kuthiwa impompi yami ithatha obala endlini. Ithatha obani? Oh, ngoba nangu blue punch mina uthethe impompi yala kwakho. Lalela lana wena. Bazongitshela inteni ngokuqala ngiqale wahluleka ngitshontsha unkosikazi wami. Siyabuya manje uzontshontsha impompi la endlini. Uyasangana nginendaba naleli bhokobhoko lomfazi wakho mina. Ngoba njani ubuya? Too expensive. Nalo uhlobo lami. Mina ngishibhile. Ngamnaka kakhulu mzali ngeke uthathe into eshoyile esigebengu ntshontshe ompompi. Yazini ngole ncwadi namsisebenzi walutho nje. Hayi. Steve. Yazini. Nalo Snilo. Kona 17 lo kade zula lokwangena la. Ubhongo. Yebafu. Yazi ubhongo la sihleli ngale kitchen sidla ukwadlule lokho esishaya sizamthilile ngawathi khontate efihlile. Yabo? Yeah. Uyabona ukuthi isela lihlala la under your roof lenisukele umuntu ongenacala nithi mina. Ubhongo baba. Ungakwenza kanjani ukuthi nje akalandwe akashawu. Mfethu, hari mfethu. Ozobheka lesithithithi lezabuya khona manje. Sasa lapho umtshotho ubhongo. London. Yazi ngihlele wesivile. Ngithi mangizophuma khona ngizothola intombi enhle nje enediri nama reverse omhlaba ngiyithandanele naye. Ngikhombisa isikhathi esimnandi siyijabulele. Ngiyaphuma ukuthola into empompi. Bra Ems. How about Magogos? Batona, akusekho ukuhlehlele emuva nathi imali Tevu unginikile. Sibuya nendebe namhlanje. Wow, hayi uyindoda impela wena. Awu, hayi yethi inkomishi bafana. Noma kanjani kanjani. Hawu mluku wami, kukanje siba kanjani siyakuxoxa. Yela, hey, ungale untshela ngobuhle necala ngalo nisineke wena iphi impompi yami? Iphi impompi yami? Yampompi, lalela la mlungu wami. uMadevu yambolo wala amateksini. uMadevu unenkinga lapha impompi ibivuzwa. Wasethi angeke ngimzame ngempompi mhlawumbe masekenini. Ngase ke mina ngaboleke yakho ngoba ubungekho. Lalela noGongo, lalela la. Uthatha impompi yami la.
uyisa komadevu bakho le uthi mina ngigeza nganda endlini wena Ngiyamama usho ukuthi sizowina esicathamiyeni namhlanje. Yebo. Sizothi masiwina ke bese ke mina ngikubuyela kahle nemali, ngiyithenga impompi yakho, ngiyifaka. Bese ngiyayifaka imali yakho. Kahle ngifake impompi ngoba imali yokukhona. So umlungu wami hayi kube iphutha impela kube iphutha. Yena ngisixolisa. uchaza ukuthi nafanele ngingagezi Cha uzogeza noma kanjani ngoba impompi izobe isi bafowethu cha ungamkhumbula umadevu lobo khuluma ngayo yebo cha siyabonga hawu yebo ube la uthi ke impompi ayisebenzi uyabona impela uthe nje udlulisa umbuko ukuthi ulethe imali yakhe uyilethe isine interest ngoba manje sekukhona inkinga lapha emzini wakhe ukuthi amanzi asegcwele wonke amakamela awukani umadevu alaleli ngithe impompi angayivuli impompi yakhe yayethamana